Yebo bandla. Hawu bandla nangu Madesi Derrico, wabona ne-delight yakhe. Uthenge i-rainbow-ke namhlanje uthenge khona kalona ka-Check Safe. Wabona nawo unamasakha, uthenge ukulova futhi utholile bandla ukulova. Ungcono-ke khona ubani u-R32, ubona. Uthenge ukulova masi nayo ne-drink yakhe enzela ukuthi angomi. Uthenge umango-ke namhlanje, ubona. Uthenge umango namhlanje. Uthenga nale lona, hayi opelepele uthenga lo pelepele uzakhumbula usenelona. Uno-anyanyisi, unotamatisi, wabona. Senzela uku-eda nje kulo, awuphelile vele nalo pelepele wayizolo. Angithi ekuseni futhi uvuke ngayo uyilona ushadeni. Awuphelile. So wenzela uku-eda nje ngalo lona. Njengoba izopheka kusasa, yabona le uzoyipheka kusasa eyifaka esitambini le nyama le. Vele ine-ayisi, hhayi neqhwa izovuka nje ingenankinga. Kusasa nje ufuna nje ngobani? Ngoba phela enzela lokho izobe ilalile. Funa noma ngo-9 aqala agxabhise uMadesi. Wabona aqala agxabhise isitambu. Khona ezofaka le nyama lena bese ezenzela ushadini, wayibo leyo nto ezobele ezenzela ushadini kusasa. Kodwa manje sebekile amanzi, wabona. Sebekile amanzi ukuthi enze uphuthu ayidlela amasi. Angithi into eyenza athenge irama futhi uMadesi. Angithi mase livuthiwe uphuthu esefakile kuleya ndishi yakhe kuleya homework. Ufaka selifakile nophuthu bese efaka irama le. Wabona faka irama ibonde nophuthu lisashisa, wayibona libonde bese-ke ethela amasi. Awudla amasi ahloliwe uMadesi. Hhayi-ke osizele iphini. Kusho ukuthi namhlanje sothini? Namhlanje sothi delivery challenge from Derrick. Delivery challenge from Derrick. I-delivery challenge ila yenzeka khona la kunzima khona e-18. Yabona ukuthi umdlali akana-choice, umdlali wangabokhipha bese enika ukhipha. And ukhipha njengoba bemnika akufanele alithinte ngesandla naye, yabona unika i-challenge lo khipha ukuthi akufanele alithinte ngesandla njengoba lisuka kumdlalo ongakube 18. Naye-ke sozama ukuthi aqumuze, wabona ukhipha. Suke engena-choice phela nomdlali ezenika ukhipha, wayibona into kanjalo. I-delivery challenge-ke from Derrick namhlanje. Njengoba-ke i-delivery challenge wabona senakho nalokhu, senawo edile ngopelepele esekhona utamatisi nelo no-anyanyisi notamatisi. Yabona u-edile usho nje iyona i-delivery challenge. Nayo i-drink yakhe akafuni ukoma futhi uMadesi. Akhumbula ukuthi la masi uzowaqeda bese yoma. Nakusasa uzobe esayiphuza futhi le drink yakhe. Okay, seza-ke phezulu. Namhlanje delivery challenge from Derrick. Saqala phezulu sathi clover amasi 2 kg 2 litre R29.99. Yabona uclover nawo clover. Ubhalwe ngalapho 2. Nawo ngale eceleni. Yabona 2 kg. Seside kamnandi, yabona. Seside kamnandi. R29.99 kuzoba. Kodwa lapha ngibona u-32 kusho ukuthi sikhona special. Rainbow Super Chunks 600 grams R29.99 nawo futhi lena. I-Rainbow Super Chunks, wayibona R29.99 ifana nawo okhethe, kodwa lena-ke ingconywana. Ngathi ayinawo amathambo kakhulu. Okhethe namathambo. Ilona njalo i-top notch njalo. Nayo ngathi R29.99 bese kuzoba ukhuwi 2 litre mango R12.99 nayi lena. Le khuwi umhla ka-20 namhlanje ungakhohlwa umhla ka-20 February. Kuzobe i-delight first spread 500 gram R12.99 nayi yabona delight. Nayi delight bandla lezo yifaka ophuthini lakhe mase efaka amasi. Ngibona kuzoba Check Save packet meat R1.30 nawo ilo ngaphansi plastic bandla. Nawo plastic wakhona. Hayi-ke sithe namhlanje sizoku-date yabona isikhathi bekuba nayo bandla bayathenga abantu ukuthi nje beseyishintshile iwede kodwa akunethanga namhlanje, sekushintshile sekushaya umoya sebengeke bathenga abantu. Yabona-ke isikhathi ubani? Kusho ukuthi 42 second 8 minutes away from 5. Yabona 42 second 8 minutes away from 5 umhla ka-20 February 2026. Yabona-ke lezi zinto zibe umalini R87.25 akhipha R88 uMadesi. Okay, sekathi yakubuye kuyihlani ulona. Yakubuye on 70 cent abanawo ozuka abasasebenza. Hayi-ke baphile sebephila-ke abantu delivery challenge from Derrick. Delivery challenge. Okay, hayi baphile sebephila abantu. Sobonana mhlawumbe uzongena ngicathi ngesonto ngoba phela kusasa uzobe ekhathele uMadesi ngeke akwazi ukuvuka ekuseni.
uzobe khathele funa alale nje aphumule mhlawumpe ayivukele ngabo 7 abaqala ukuyilula. Okay, hhayi kodwa ya ekuseni phela ngavuka ngasikhathi esalele ngoba phela ephuthuma lamadatha lawa night enzela ukuthi ni-uploade yona le video le ngo-night yabona ngoba u-uploada wonke naku-channel yakhe yaku-YouTube uMadesi uya-uploada lama-video yabona nako-Facebook futhi nama-group akhe uMadesi uya-uploada nakhona. Okay, hhayi baphile sebephila abantu baphile sebephila. Seni namhlanje delivery challenge from Derek. Delivery challenge from Derek. Hayi right. Yebo kusewona bandla mhla ka-20 ngabona selalunga uphuzu lakho uMadesi. Hayi usezolibonda kokugcina bese yalikhipha. Hayi selalunga impela bese-ke enza wona la masu yabona. Asalindile uzoveza sifakile irama yakhe bese yala nto nje kodwa kuyincengela nange-drink lapho omile uMadesi. Okay, so right wona mhla ka-20 sisacula lolo vese sithini delivery challenge from Derek. Okay, hayi so right so ke sibone umbona uDerek ngibona selu-right lo phuthi sefake irama yabona. Salile futhi olunye uzokwazi ukuthi ekuseni futhi avuke ngamasi yabo ngasikhathi esapheka lesitambu uzokwazi ukuthi ayidlile amasi futhi ngaleso sikhathi yabona. Okay, uthi ayigovuze kahle kayihlanganise uzoveza amase kuhlangene uMadesi. Okay, so right kusewona mhla ka-20 February. Wabona uMariko selihlanganise kamnandi kanjani. Mina selihlanganise kamnandi kanjani le rama kodwa lisashisa-ke manje funa lathi kulilinda liphole bese faka amasi-ke yabona. Hawu nasekuseni uzoyivukela kahle ngelona manje-ke lasekuseni hhayi ekuseni ngeke ayifake irama ngobani izobe selipholile uphuthu yabona. Angalilalisi lunerama uzolidla kodwa uzodla kamnandi uMadesi ufake nalokho kuyintshelo yabona ngoba amasi phela. Sike sibone ubona-ke uMadesi ukuthi usey'ntweni ngempela udla into ayithandayo uMadesi. Phela akekho ongamthethisa ukuthi ifakelani irama yey'ngane hhayi uyimele uMadesi akakhalelwa ingane lana akukho ngane emkhalelayo. Ayikho ingane usey'ntweni nje uMadesi. Okay, hhayi baphile sebephila abantu siyacula lelo vesi elithini delivery challenge from Derek. Delivery challenge from Derek. Okay, hhayi uzofaka amasi kaveze kancane. Okay, so uzothatha ulipholisa nje kancane. So right yebo kusewona bandla umhla ka-20 wabona-ke siwafakile lamasi wabona lize lijike liyelo uphuthu yabona. Chaza lokho ukuthi kugcwele irama yabona. Deriko marijuana usey'ntweni. Awusey'ntweni ngempela uMariko usey'ntweni. Nakulokhu futhi uMadesi akazi ukuthi cishe mhlawumpe iyeza imali. Ngibone okunye futhi ngiyabona kunezinto ey'ngalungi kumina kodwa sizobona mhlawumpe iyeza le mali ngoba khona enye phela funa ayayithola ubona ngoba khona imali ezayo. Asibeni nalo ithemba bandla uzobe sethenga-ke mayilunga leyo mali uzobe ethenga ama-print uMadesi ama-printer no-hard drive funa ayithole azi nje ukuthi nomshini makuhlangana athenge nomshini kahle lo wamakhophi yabona. Ya nomshini wama-photocopy yabona. Uzobona uMadesi mayilunga le zinto zakhe kodwa funa alungise la kwakhe afake ama-tiles la endlini yakhe uMadesi. Emva kwalapho la kuma ethenga lezo zinto efaka ama-tiles efaka namabhedi agajwa yabona. Uma ethenga lezo zinto ukuthi nama-printer akwazi nje ayikhiphele iphepha la endlini yakhe uMadesi. Okay, hhayi ngizobona ngicela sobonana ngesonto Sunday live ekuseni. Iyawadla-ke nelona manje. Ilona-ke ngigcilaza yona le laptop iyawadla amadatha. Hhayi iyawadla ngempela. Funa ngibuye ngithole ne-Wi-Fi yabo lona funa kulunge ngithole i-Wi-Fi ngazi ukuthi hhayi kungangcono mase ngikhonekhthile. Okay, hhayi so right baphile sebephila abantu sisacula lolo vesi delivery challenge from Derek. Delivery challenge from Derek.
Thank you very much. Alright. Unakho ekhohlwa uMadesi athi udla upelepele bandla, udla upelepele izolo. Njengoba edla upelepele uzwile futhi eseya namhlanje endlini encane. Eyi, bekubaba ey'nqeni bokuchaza konke ukuphuma wona loyo pelepele yawo. Futhi wahuda nje behudeka, awuyileke futhi namhlanje useye ka-5 kulo February useye ka-5 endlini encane. Soke sibone uyophela kangaki. Okay, so right, bangakhohlwa abantu delivery challenge from Derek. Thank you very much. So right.